kanjani nje kakhulu nje ngifaka iNike Jordan 1 because lo ngazalwa ngulove lokwathini yabo angaze nje ngibe ibhari mina yabo so osiqiniseke kuba impintsha ngalamajini ke manje namateka amthandeni manje wagqoka lamateka amthandeni vele asangana ikhanda azama ukuthi athicile mina ikhanda phansi so into ezokwenzeka ngizovele ngimfaka induku nje mina ya mangihlangana naye ngizovele ngimbhonye nje straight uMaphumulo umelwe yimina ayikho ibhari equlu ukudlula mina uMaphumulo ebangaba ucula uMaphumulo ya kodwa ayikho ibhari equlu ukudlula mina like nongodumo like ayikho ibhari engidlula kaMaphumulo kodwa bakunyathela lokho labo ukuthi kube sengazi ukuthi mina ngiyinto vele nje engasekho futhi wena uphethe kwaMaphumulo mina vele imina ngiphethe kaMaphumulo kahle kahle yimi ngimela uMaphumulo kahle ukuthi lokho ngeke mhlawumbe uzokunaka ma uzokubukela kude yabo kodwa nje umuntu olalela ingoma nobona izinto ngendlela ubugagu ubufuneka kwiindustry uyabona ukuthi hayi na umnanga umculo wakaMaphumulo yeah so bakhona abanye kodwa abanayo ivelu kaThamara bakhona abacula uMaphumulo kodwa abanayo ivelu kaThamara ya so ngisho ngithi noma ngaseyena unumber 1 ngoba phela nami ngasongibeke phambili mhlawumbe ngisemumva kubona abaculi baMaphumulo kodwa mawuqala nje ubala 1 2 3 4 5 ngikhona la kule 5 le kodwa futhi ngiseduze la yeah mawuthiwa nje uyabala kubantu nje abamela uMaphumulo yimi inkunzi vele umuntu mayekhuluma ebeka yena phambili ulandela ubani ofuna ukusho ukuthi cha ngabeka uAli phambili yeah mhlambe mina ngilandele ngemuva mase kuba lolu sebezana ke lonke koluntsuniza olunyabo kanjalo bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd kaManqele ngidabuka ngapha phansi kwahlabisa ePembeni la engibuya khona ke hayi namhlanje ngizoxova kakhulu niyazi nhlezi nithi hey usilandelana nini mfokangidi wena Manqele yazi ufela ujabule kakhulu mawunongidi lapha eXova ingabe yami nje ani ngizoke ngamthumanga ukuthi akathini kubani usuke nje ezoyikhulumela mfokangidi nanguba futhi nginiphathele igcwama edala Bhuti omdala mfowethu asikubukele Perfect TV sibonge lesikhathi sakho ukuthi mfethu uzoba nathi namhlanje. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Ngibonge nababukeli bakho ngoba ababukeli bakho bayayithanda kakhulu i-channel yakho. So siyakubonga kakhulu lokho madoda amakhulu ukuthi umshovu ushintsheke kamnandi ngalendlela. Siyakubonga lokho. Mfethu ikade sagcina sakwazi. Yeah, bakuthanda labantu bethu. Hey, yeah, noma bengithanda phela kumnandi ukuthi kwesinye isikhathi bangibone bangibone ngaleso sikhathi. Ngoba igcokama elidala akufanele lifane nalama agqoka amakhona. Yabona. Yabona. So kubalulekile ukuthi nami ngibe busy ngezinye izinto ngoba njengoba ngiyigcokama elidala nje kumele ngibuye ngihlanganise ukuthi ingane ikwazi ukuthi zidle. Yeah. Yeah. Ayigcwama ngempela la. Buka ngisho indlela white mfethu ujini Tekle Jordan. Uzojwayela baningi babe lokuthi hey ndoda ewethana ngithi man ngijwayela nje I'm like that. Yeah ngungidi omhlophe. Basho kanjalo but mina ngimnyama ngebala nawe ebonela but ke ngokuzalwa ngiyabafundisa ke manje ngoba abantu abaningi abazi. Omunye uthi hey ngidi omkhulu hayi asibone ungidi omkhulu thina singongidi omhlophe. Yes njengehlabathi lasenkandla okusho ukuthi ke lo history incane ngizokuveza nje kancane
uNgcobo noNgidi bazalana ngandlela thize ngoba kusho ukuthi babe banga ubukhosi mangithola ihistory yakhona. So uNgcobo wayengawathandi kahle amanzi. So mabehamba beyobekwa ubukhosi lapha ebukhosini uNgidi walibala amanzi ukugeza. Yes. Wageza eshuthi elokho echopha. Hayi ukuthi wathi efika nje uNgcobo waqambuza amanzi wafika wathi hayi baba ngafika uNgidi. Uthini ngamaqadi mfowethu? Kunjalo nje mfowethu. Njengoba ngikutshela into ewumlando okhona. So ke uNgcobo ke wasebuthatha ubukhosi. Ingakho indawo eziningi iphethwe abantu bakaNgcobo, uyabona. And then ke mabe bizwa bona kuthiwa Ngcobo omkhulu. Yeah. Ngoba bakhulu. Yeah. Thina sibamhlophe ngoba salibala ukugeza. Yeah. Yes. Yikho shothi usahamba enyathelweni nje. Mina nje angidukile ebugcokameni nje ngihamba ngendlela esharp yabo. Mfowethu before sichithe isikhathi avele sishone kuwo. Bathi noma ungajima ube njani. Oh, kodwa isikole Ntombi ayifuni nje. Noma ungajima impela uzuhambe njengemfene isiphambano. Amantombazane athanda imali yodwa. Ya insizwa kithi lapho ngithe mangibheka ikhola seziningi kakhulu. Manje abanye abantu besifazane ba complain ukuthi zethambe bejima laba liyahosheka ithumbu lentokozo sometimes kwabanye. Lishone phakathi. Ngingeneke emathumbini abantu ngoba mina vele angisebenzi ngethumbu lentokozo. Yeah. So kodwa ke umyalezo kule ngoma uthi kakhulu into ebalekile ukuthi usebenze ube nemali ngoba ngeke uzube indoda ehloniphekile ungenayo imali. So kubalekile mawumfana ube umfana onemali. Yeah. Because bawumfana ongenayo imali uzoba nenkinga, yabo. Yeah. Yeah, even endlini yakho la ohlala khona mhlawumbe nefamily yakho uzobona ngathi awuhlonipheki kahle kanti wena ongafuna ukuzama imali. Zama imali mawufuna ukuhlonipheka or mawufuna ukuphatha osisi ngathi ba right. So osisi bamanje sebefuna imali. So noma ungajima wena uzuhame kanje kokomali. Uyabo? Ayisebenzi. Ayisasipani le nto le. Jima ke maka ukuthi imali unayo. Yeah. Yeah. So nje uzokwenza konke ubalansise. Ihambe kanjani kuma digitals? Izame kakhulu mfethu, izame kakhulu ngoba ngingasho ngithi ngivuka phansi edustini ngoba ngeke ngathi ukuphazamiseka ngomsebenzi wami yabo. But njengamanje ngibona ukuthi sengise ebalazweni. Ngoba manje ngiyabona ngiyabuya ngiyaqashwa. Ngikhuluma nje nginenye igig engikhona ngizobe nginomthandeni lapha ya no baba uThokozani Langa, ubhuti kumina, yeah. Ubhuti Thokozani Langa. Nje baningi abafowethu nje engingathi mhlawumbe basebalazweni engizobe ngishare nawo istage lapha. Lokho kukhomba ukuthi uZanefa is back. Yes. Yeah. Mfethu ayikho engijabulisa njengonyaka ophelile usuyophela mfethu. Yeah. Kwenye ama post emicimbi emikhulu yaseThekwini ngabona igama ethi Zanefa Ngidi. Khona. Mfethu. Nami ngajabula kakhulu lo mcimbi cathi usho umbuso wamaciko. Umbuso wamaciko okay. Yeah, ngajabula bhuti wami. Into engijabulisa kakhulu nasizwa kithi ukuthi ugesi suka kude kakhulu. Kade sasixabana, sixolelana ke. Ukhombisile ukuthi ubhuti wangempela kumina. Yeah. Yeah, ngoba mangabe umuntu wakini egcekeni ningabonanga ngasolinye. Luze kushona ilanga nisaqovelene. Kodwa kuya ngemizi. Khona imizi impela kuze kuphela unyaka. Ngakhulunyiswana. But mangabe kuukuthi nizala umama oyedwa ningabantu nje understandanayo. Mangabe kukhona othe shweshwe, hayi. Kuyaxolelwana ekukhuluma lento iphela. So kuningi ladlule khona sinokuxabana okuthize nje ke mfethu kwakhona kwi-industry. But akakaze azangibambela inhliziyo ukuthi mhlambe angivalele emcimbini njengomcineka, yabona, yeah. So ngingasho ngithi nje ngijabule kakhulu ukuthi ngasekhaya khona abantu abafana noGay. uGay uyisibusiso ukuthina. So ngingasho ngithi nakuhulumeni umcimbi wokuxhaswa lo ya umbuso wamaciko ngoba awukhetha abantu. Awukhetha abantu ukuthi okay
ubani fanele alawulela ubani fanele alawulela yabo. So lapha nje noma ungamtshela ugeke ukuthi angangifaki uzongifaka mayethanda. Ngimthanda ngalokho ngiyayithathela inqumo. Yabona. Bakhona nabathathela inqumo manje. Kukhona engisolayo ngoba awukwazi ukuthi umhlelo omcimbi uphinde ube umlandeli. Usikhombise wena ukuthi umlandeli kabani. Hawu. Ubani manje lo? No, umcineka phela umlandeli kaKhuzani. Yabona. So lonto leyo ke angeke sithi akamyeke uKhuzani ngoba uyamthanda. Kodwa uyamthanda. Uyamthanda bayathandana. Kodwa bazwana mfowethu bazwana. Bazwana impela. Kodwa into mina ngikhala ngayo ukuthi mangabe umsakazi akufanele uveze ukuthi uthanda muphi umculi. Especially uma usakaza udlala abaculi bonke. Ngicabanga ukuthi kubuhlashanyana ukuthi sazi ukuthi wena uthanda ikhansela. Umculi, umsakazi. Shuthi uma usulobele selilokhuzana yabona. Yabona nje kade ngizwe utshatha ugodo nje kolunye uhlelo lapha edlala unto encane athi hawu isomqeqesheke lensizwa sibeke yomqeqesha ngithi yabo lonto le. Shuthi mina ngene umqeqeshi. Ngigcinele udlala ekozini. Yabo mina ngakwazi ukudlala ibhola ngiyinkomo. Yayibona lento ukuthi zizinto izinto ezirong egcine zenzeka ngephutha. Yabona. Uyadlala ingoma yakhe uyasitshela ukuthi njengoba edlala ingoma yakhe nje usembekile ukuthi awumqeqeshi ethimini yakhe. Uyayibona le nto le. Shuthi udlala umngani wakhe. Yebo emsakazweni wami njalo. Ngoba phela ukhozi olwami. Nami ngafika ngakhiwa ukhozi. Ngayingane yokhozi. Ngafika futhi ngawu number 1 kwi-international top 20 kukhozi. Angizange ngifike nje ngichele or ngisabise. Ngafika nje ngashaya ingoma e-CCC ngahlala 7 weeks lapho. Kwagcina ngaleso sikhathi. Kuphinda umlando. Kumlando. But ngivinjwe ibona ngoba lisekhona italent ngoba phela namba abantu bayajive. Ingoma njengamanje nje ingoma engiyenzile ethi Hello Ex yami. Nje ngikhuluma nje ithi 260k. Angizange ngithole ngokhozi lo ngoma. Ngoba abayidlali. Abafuni ukuyidlala ngoba babona ukuthi shuthi ngizosondela kubaqeqeshi babo yabona. Which is wrong. Yabo. Ngeke ngithi angazi ukuthi why bengayidlali ngoba ngiyafona ngiyisa ingoma lapha bangisendela i-email kuthiwa ingoma yami sharp okhozini kodwa abayidlali. Okhozini lwami. You understand? Mabeyidlala ingoma bazokhetha le ongayiphushi lena nje abantu abangeke basho lutho. So that ukhona umuntu osemva kwami kulaba bantu omelene nami. Kodwa ukhona umculo ongisabayo kakhulu kulaba baculi abakhudlwanyana. Noma lokho kuyitshela kukhulu lokho ongakwazi ukudlala isiginci lezinto lezi engazilutho. Kukhona okungisabayo kukhona. Ubani? Ngeke ngisho ukuthi ubani ngoba angazi. Kodwa ngiyasola ukuthi ukhona umculi ongisabayo kulabafana. Ngoba ngendlela engivinjwa ngakhona kuze kuthunyelwe lezi izibotho lezo siqiniseke yabo ukuthi kuzanywe ngayo yonke indlela ukuthi into yami yinyathelwe. Yabo. So ngizama ukuchaza wena mfowami ukuthi baningi kakhulu abalandeli abazama ukuthi banginyathele ngibe into ephelayo kodwa uphela. Angeke ngisaphela ke manje sengiphethe abalandeli ke manje abaningi ngoba babuyile abalandeli bami. Unabalandeli? Ngisho NAU manje ingabalandeli bami ngoba babevele omhla ka1 kuabalandeli bami. Uyabo? Omagolide abami. Yabo. Umuntu engingamazi ukuthi uqhamukaphi engisolayo ukuthi baqamba amanga mabethi wakamaphumulo lo mfana lo uthi usiqiniseko. Akekho umuntu ocebezela ubuso kanje ngasekhaya. Yabona? Banamanga ikwelekwele leyanto. But ke angisho ukuthi mhlambe ngithi maye ikwelekwele ngehlaba umuntu mhlambe oyikwelekwele nani.
uhlaba yena ngihlaba yena nje mfowethu ukuthi igolekole kukhona ke ngithemba ngithi mina igolekole wathi hayi lo mthetho ngiyamazi lokhu kuthi untshontsha imbuzi ngapha emambedweni ngathi no usiqiniseka ukuthi imbuzi kusho lo mfana lo bengikhuluma naye ngithi minazi lo mfana lo uhambe ethi ngibhema insango lo mfana lo kubantu ngisola ukuthi kusho ukuthi njengoba ethi ngibhema insango lo mfana kusho ukuthi usuke sinaye sibhema ngoba awukwazi ukuthi ungakhuluma ngento ungayazi ucwebezela kangaka ubuso so njengoba ethi mina ngibhema insango wayekwenzani la kubhenywa khona so sengibona ke ngeattire ayigqokayo ukuthi no ikwerekwere lo mjidala ikwerekwere ngoba kunamateka awambule lo umthandeni lawa amakhulu akalo Adidas noma yini le yanto hey kodwa nje yenye inhlobo yabatheki awamangase ngigqokisa iJordan 1 mina nginama Jordan 1 mhlawumbe nokuyibona emhlophe kanjani nje kakhulu nje ngifaka iNike iJordan 1 because lo ngazalwa ngulove lokwathini yabo angaze nje ngibe ibhari mina yabo so osiqiniseke kuba impintsha ngalamajini ke manje namateka amthandeni manje wagqoka lamateka amthandeni uvela sisangana ikhanda azama ukuthi athicile mina ikhanda phansi so into ezokwenzeka ngizovele ngimfaka induku nje mina ya mangihlangana naye ngizovele ngimbhonye nje straight ya straight ngeke ngimdubule kodwa into noma yini engiyoyithola ngiyomsakaza ngayo lo mfana because lo mfana lo yana akabazi abantu lo akabazi futhi ngathi ngathola ijuba ngibhunyele ngalo lezi inwele lezi vele inuka vele eyinukuyibuka nje ukuthi lo muntu ngoba uyinuka ukumbuka nje umthandeni lihlangana kanjani nale inuka elinjeyana ngoba phela umthandeni igcokanga uhlangana kanjani nesibotho uyigcokanga siqiniseke uyena lo omosha ke lento igama lami la ngibona khona ukuthi le ngoma yami lekuthiwa ngintshontshile kuye ila ngibona khona wona qha ukuthi le ngoma umthandeni wayentshontsha ngamabomu yabo because le ngoma mfowethu sayenza kuqala yabona no Zuma yabo so ngokuthi ke wabona le genge le vele yabona banento okuphila yabo ya bathwele lapho anginandaba ke futhi ukuthi bazokuthatha kanjani lokho bayazi nabo ukuthi angishongo ukuthi bathwele ngani kodwa nje uyabona ukuthi bathwele ngoba ingoma bakwazi ukucula bona labafana so angazi ukuthi abantu bathandana ngabona bathanda wona lamateka amakhulu lawa aqoko lo mfana lo usiqiniseke waye uthi usiqiniseko udicilela phansi abaculi ngikhumbula ngelinye ilanga mfowethu ngangicomplaina ngongaqashwa kwami okhosini wangena kuqala ku TikTok washo yonke into ayithandayo yokuconvince omcine ukuthi bagcine beyibona ukuthi emsebenzi wami awukho yeah so ngabona ukuthi ngampela lo mfana into okushawa nje yabo kahle kahle usiqiniseko into okushawa into ukuthi mawuyibona uyishaya yabo yeah kahle kahle ayingafiki la hayi izofika ninyafisa ngiyacela lapha emakhaya manimbona nje lo ngoba uzenza umzulu uzenza ukuthi ungakamaphumulo ngapha udicilela thina awukwazi ukuthi ungafika ukhulume ngoAli Mgube engakamaphumulo phinde ukhuluma ngami uthi ungakamaphumulo unamanga lo ikwerekwele leyanto le yabo ikwerekwele vele kumthandeni ayamthanda amakwerekwele nobani cha maningi nje abantu baseZimbabwe ngixolisa ukuthi mhlambe ngithe ba amakwerekwele indaba uyangicasula lo mfana ngithanda kabi nina bafowethu niyazi nami kodwa nje umthandeni bamthanda kakhulu abantu bokufika yeah njengoba naye lo mfana usiqiniseko sengihambe ngakuthola ukuthi ungokufika yeah khona nokuba inhlikinhliki kwakhe nje uyambona into enokuyibuka yeah khona indaba ekhuluma wadlula uthi bathwele obaba bathwele
Ngisola. Oh usola. Yeah. Allergic. Yeah, but angikwazi ukuthi ngingababiza ngamagama. Kodwa ngingasho ngithi labafana laba abasisabayo. Ngoba phela umuntu uma umvimbela uthi angasondeli nakusondela. Usabani kangaka kuye? Yini lekuzana efana? Yeah, nginamandla nami. So bayazi ukuthi bese amavukane ngangibathwesa ubunzima. Yabo. Babebhula amazolo okhuzani bebhulela mina. Yabo. Ngikhumbula ngisemcimbini ose Mega City. Enganginzima kakhulu lapho ngodumo ngoba ngikhumbula ukuthi ngalesa sikhathi kwakukhona indidane noThokozani la. So lama out engazwene ngempela. Ngikhumbula ukuthi lapho ngisaza ngathi ngilalela ukhozi ngathola ukuthi indidane ishayise imoto kaThokozani la. Obonakala umbalo helo kuyifoshuna. So lapha la ngayibona khona ukuthi ngubasted ngoba base bedlalile ke okhuba kungakahle. Yeah. Mina ngithi mangiyocela ukuthi hayi wena uzongena phakathi kwendidane noThokozani la. Abantu abazovala ngithi yabo. So lonto nje mfethu yabankulu kakhulu enhlizweni yami ngoba indidane yathatha lapha amanamba ami. Yeah. Ngafika futhi ngangena ngathi khaxa. Yabo, ngayishaya ingoma bajabula umphakathi kakhulu. Engizama ukuchaza ukuthi ke lapho usaphethe ngangiphethe unzima. Intombi yami vele uthi mangodo. Yebo, triple C, car cash cellphone, umuntu ozali Norox. Yeah. So ngangiphethe lezo ngoma kanjalo ke mfethu. Kwaba mnandi ke. Kodwa nje lokho ukuthi ngingene phakathi kwendidane ngibahlukanise. Yes. Hayi ngayibothi ngiqhawe lapho. Yeah, ngayibothi ngiqhawe lapho. Kuningi ke nje mfethu abangisabela khona labafana. Yabo. Ngoba na umthandeni wayemlandeli wami. Yabo. Esenale number le 071 engibiza ngeqhawe. Yabo. Kade kaqala ukuba nempandla ubhuti wakho. Waqala ukuba nempandla engakaculi. Manje ngathi bayipheshile kangazi ukuthi imali iyazenza imanga. Lokubonela washo ngemsunyanga ngibona impandla yakhe isihluma utshani. Isihluma inwele. Uyabona. Kodwa nje ngibakhonzileke labafana mfowethu ngoba babafana abayishintshile igame. Yabukeka ngendlela kade ngathi nje ushwi kusukela kushwi nomuntu ekhala. Kuza kwindidane kuza kubona labafana bayishintshile igame. Labafana nje ukhuzani ufike waqhuquzela ukwakha. Yabona? Yes. Yeah, ngoba yabona abaculi abaningi bahlala emkhukhwini yabo. Abanye bahlala eMagoli thothe ekhaya kuyabheda. Yabo akanayo ngisho umbhede ekhaya. Yabo akagoduki ucele khona ngala. So labafana bafike baphusha ukuba amajongo athanda ikhaya bakha sabona. So lokho kuhle. Yabona ngingasho ngithi sibonga nabalandeli babo ekuthenini babe nesandla ukuthi abafowethu bakwazi ukuthi bakhe. Manje engizwa ke angingene kukhona konke lokho ngikhuluma njalo. Engizwa bekusho ukuthi lemizi njengoba izihlekehleke kanjena nje imihle kanjena nje. Engathi abekho umakoti. So lokho ke kubuye kuphoxe ngoba ingakho ngithi mhlawumbe shothi bathwele nilabafana yini. Bathwele ngani kanti le enza ukuthi abafuna umakoti. Lokho engikushoyo ngisho nje angincengela utho ngempela kubona. Awuncengeli. Hayi. Sebangivalela kakhulu, akusebhlungu. Ayikho nje into engincenge kibo futhi angibasabi. Yabo. Ayikho nje. Nginandaba nje nabo mina. Yabo. Yeah. Anginandaba ngoba iskill enginaso vele ngidlala ushune obahlulayo. Uyabahlula? Oh uyabahlula. Umntandeni kade wayebhonga la ezama ethi uzama ushunu wami kanti udlala ushunu wamancukumane. Yeah. Bonke nje baningi abafana abazama lo shunu. Lo shunu awufuni uqale somewhere. Ufuna uqale kuwona.
waqala somewhere uzoqhamuka njikijelo amancukumane naye wayezama elisufuna ukujika ethi awunamuntu loshuni shuthi kahle kahle nje mabebuka mina babuke ngathi ngisithombe ulahlile ngoshuni wami uyabo ngoba phela ngisho ngithi owami ngoba yimi nginabalandeli abaningi kulento uyabo kuloshuni lo noma ungangena ku TikTok noma ungena kulukhuzana ku Facebook imini inkunzi bakhona abafana abazama abafana noMasinga. I'm happy ukuthi ngibone kuthusha imillion. I'm very happy mfethu ukuthi umfana ekugcineni ibuyile ingqondo ngoba naye ke yamhambela ingqondo lomfana. Uke waflokuza lapha kunengoma ethi vika ngithi yabo. Hawu umfana efika nje useyazivikisa. Hawu lo mfana kade egida lapha kumletho wamajona. Kuyingane manje kuveza ama-under lapha kugida. Uyabo? Shuthi ngomona ke womculo ukuthi uphethe isiginci la umfana ufuna ukuba uwe ngala. Na ngomuze sehohoza ngale naye ke. Esehohoza nokwakhe. Okay ke ku right ke lokho ukuthi kwesisikhathi ube sibonelo uyabona. Into engithanda kuye cha uyayibhala ingoma lo mfana Shemu. Okunye engikubonile bona okhuzana. Benze sure ukuthi lo mfana bafuna ukumthatha bambeke kwelinye izinga. Ngikhuluma nawe nje ngeke ngambona ivideo yakhe lo mfana idlala ukhuzana. Ngaphinda ngayibona idlalo yilo umlandeli wakhe ukhuzani lo wangakithi umcineka. Hayi ngoba bemdlala ngoba bemthanda. Ungizwe kahle. Fanele ke mina ngiphele indaba yami. Yabo ukhuzani wena uzokudlala kanjani umntalapha? Nimntalapha phi? Ukhuzani bomkhulume kabi nje. No. Abantu aba understand. Mina ngi straight talk, yebo. Yes. Angikwazi ukuthi ngithi lethi imhlophe bemnyama. Yes. No. Njoba ngikutshela nje ukuthi labafana lapha njengoba bedlala uMasinga hayi ngoba bemthanda. Inhloso yabo ukuphakamisa lesitayela thina sishone phansi noma mthandi anithandana nokudlala loshuni. Ilonto ukuthi bafuna ukuthi umthandeni abe nenkinga ngoba unokudlala loshuni ngoba umthandeni unayo vele inkinga. Unawo umona nami. Uyabona akakwazi ukuthi angangiqambela amanga ethi ngithatha ingoma yakhe ekubeni kuyena othatha ingoma yami. Osekungiphatha kabuhlungu uKhozi FM ukuthi yini le ikhokhokozini ukuthi eyami ingoma ingadlalwa. Eyakhe iziyahlukanisa unyaka kuyiyona ephuma kamuva. You understand? So iqiniso nje alikho yabo. Ngisho uTshatha uyikhohliwe ingoma yami. Awuyena ukhoshi nje. Last week nje ubedlala ingoma kanti encane lapho washo wathi hayi umuntu encane sebemenza ukhoji ebholeni. Manje uyabona thina sizinkomo uyabona ukuthi ngesidlala ukhozini. Thina futhi singawadla amadombolo emizi yabantu sisenkingeni ngempela. Mina njengegcoka melidala nje I don't have friends, you know. So kunzima kakhulu ukuthi ngibe umuntu mhlawumbe uthola ukuthi sengiyadlaleka noma mhlawumbe uthola ukuthi ngibe umuntu oseyaqasheka kuphi ngoba bayakhulumelana yabona. Why lokhu ukuthi umcine kahle umlandi kakhuzana? Kuningi kakhulu mfethu uma yenza umcimbi nje lo mcimbi lona unikezwa ngisho ama golden hour uyabona nje lonto ubone ukuthi singaqashiwe thina emalini esalayo bathatha imali bayodabukela lesidalwa lesi kuthi ubani uMayokathi bamdabukela ngoba ekhubazekile wamjida yabo sikhona sicula yabo besithanda abantu yabo kodwa ngoba asikho bafishani thina ngaxa sokwathi ngami ngoyinqamula inyawo nami ngibe ngama yabo please yeah because
uyabona ukuthi hayi ukuthi bamqasha ngoba enengoma banako ukumdabukela so angikhalike ngoba bathathe ibusiso kuNkulunkulu nami mangenza into ngombiza lo amjita for ibusiso hayi kodwa ngoba ecula okudlula thina angithi nawe uma umbiza emcimbini wakhona ubashila ngithi kodwa ngeke ngibashiye abangakithi mina bafana ngoba ngifuna indawo yakithi ithuthuke yabo and number 2 umaphumulo umelwe yimina ayikho ibhare ecula okudlula mina umaphumulo ebangaba cula umaphumulo yeah kodwa ayikho ibhare ecula okudlula mina like nongodumo like ayikho ibhare engidlula kamaphumulo kodwa bayakunyathela lokho labo ukuthi kube sengazi ukuthi mina ngiyinto vele nje engasekho futhi wena uphethe wamaphumulo mina vele imina ngiphethe kamaphumulo kahle yimi ngimela umaphumulo kahle ukuthi lokho ngeke mhlawumbe uzokunaka ma uzokubukela kude yabo kodwa nje umuntu olalela ingoma nobona izinto ngendlela ubugagu ubufuneka kwi-industry uyabona ukuthi hayi na umnanga umculi wakamaphumulo yeah so bakhona abanye kodwa abanayo ivelu kaThamara bakhona abaculi amaphumulo kodwa abanayo ivelu kaThamara ya so ngingasho ngithi noma ngaseyena unumber 1 ngoba phela nami ngasongibeke phambili mhlawumbe ngisemumva kubona abaculi waphumulo kodwa mawuqala nje ubala 1 2 3 4 5 ngikhona la kule 5 le kodwa futhi ngiseduze la yeah mawuthiwa nje uyabala kubantu nje abamela umaphumulo yimi inkunzi vele umuntu mayekhuluma ibeka yena phambili ulandele ubani ofuna ukusho ukuthi cha ngabeka uAli phambili yeah mhlambe mina ngilandele ngemuva mase kuba lolu swebezana ke lonke kolunensuniza olunyabo kanjalo kodwa nje kuningi okunye khohoza kanjalo kuningi nje abaculi mfethu abakhona ngamaphumulo baningi ohoshozile nakhona yeah kuloshuni mfethu clever sure wakataleya yebo lele akataliya ngiyangifuna ukuthi ngigxile kakhulu kuyona ngoba iqhamuke nosho umlenzizwe yeah bezama ukubesa ngathi manje bazi kakhulu ngale style yabo yeah ngoba abantu abafuna ukuthatha over yabona which is ngeke kuze kwenzeke kanjalo ngoba kuyiphutha lokho abakwenzayo ukushaya ingoma kulona ke iphutha futhi bayishaya kahle umlenze yeah kakhulu uyidlala kahle kodwa into engikhala ngayo qhawe ileyo ukuthi athatha iband yeqhawe lami yonke ngisho producer everything ebese ezoyibiza ngosho umlenzizwe phezulu la ebese engabikho la afaka khona iqhawe yabo shuthi kahle ngamanye amazwi uyamyuza uBhekumuzi lo mfana and number 2 ngendlela engibona ngayo ngibona ngazi ukuthi beside ukumyuza man awukwazi ukuthatha iband yami njengoba nguZanefa nje uthathe omsholozi uthathe ontshebe uthathe yonke abantu engisebenza nabo ngisho iproducer yami ebese uyibiza ngegama lakho ekubeni usebenza udlala istyle sami futhi mina ungabusangifaka ndawo into yakhe nje into yakhe kanjani entweni kabani yena ucula eyakhe yena oculayo iband kabani iband hayi labantu bayasebenza basebenzela abantu bahola nobe sengasekho uBhekumuzi kukhona imali abayithola khona ngokuthi babesenza noBhekumuzi akwaliwe but lento kaBhekumuzi why beyisabalalisa ukuthi abahambi beyifunela amampondo abo bezofuna ukuthi benze ubumba likaBhekumuzi ngabe uBhekumuzi mase bemvalela ngaphandle like uma ungadlula emhlabeni untsheba kumele asebenze nomuntu umsholozi 60% akumele asebenze nomuntu kufanele asebenze nomuntu kodwa mangibaletha bo2 kanje ya ngithathe no producer wakho sengithatha i-team yakho hayi mabe u2 kuyezwakala lona uthathe konke
yonke into kaBhekumuzi nje yena nje kushuthi nje mayivuka ekseni nje mawungathi yaBhekumuzi ngathi yebo yamfana yabona so naye ngeke ngamuzwe eshaya ingoma ethi uzofaka abantu unyawo yabona angazi ukuthi ubani ozoba nebhadi but ke angifuni ukugcina lapho ke ngoba mina ngavele ngeke azangenze lutho ke mina into engifuna ukukhuluma ngayo nje yiyo leyo ukuthi isifiso sami ngiyafisa ukuthi le nto kube iBhekumuzi band le abayenza kasho umlenziswa isifiso sami ezuza nefa ngicabanga ukuthi nabanye abalandeli bakaBhekumuzi abangizwayo bazoyibona lento ngoba lo mfana mayecula uBhekumuzi ngqo so ukuze uBhekumuzi singamkhohlwa ilegacy yakhe mina ngizamile ukuthi noma ngudlala ushuni kaBhekumuzi but ngiyazama ukuthi ngibe ngingazikhohlwa mina so that mawufaka uBhekumuzi ukwazi ukudownloada umculo kaBhekumuzi ulalele futhi yabo kanjalo streamer kanjalo yes manje lo mfana ngeke udlala uBhekumuzi kade udlala yena ngubani uyakhohlwa uBhekumuzi ngoba phela manje into eyodwa ashuthi uyawazi uBhekumuzi omusha shuthi yakwazi ukunamathisela unamathisela kanjani into efana neyomuntu ense kukuhlakanipha lokho ashuthi uvukile uBhekumuzi uvuke kuphi kusho umlenziswa uvuke waba usho umlenziswa what about uBhekumuzi shuthi uBhekumuzi uphila kusho umlenziswa okay ake sithi uBhekumuzi uphila kusho umlenziswa umadoda umngani kaBhekumuzi uyazi kahle ukuthi akekho ngazi kubalandeli baBhekumuzi ukuthi uBhekumuzi wayengafuni isitayela sakhe kodwa bona bafuna ukuphusha ngenkani ukuthi bafuna ukwakha usho umlenziswa entweni kaBhekumuzi kade engafuni nayo so ezimlandeli mina ngikhuluma ezimlandeli kaBhekumuzi ukuthi ngokwaza nefa mina ngithi abazama ukwenza iBhekumuzi band lo mfana azimele aphume kwiband yeqhawe lami uMandlanduna angene lapha yabo kuze ilegacy kaBhekumuzi ilokhu iqhubeka because lo shumlenzisa smart into wapi yabo asisho ukuthi kube nefa lomculo but akamuse phela ukuthi afuna ukubulala ilegacy yale out yena kanti uphetheni yena mase zoze zenza iqhawe yabona so leyo nto leyo angizwisisi kahle but ngicabanga ukuthi abanye bayizwisisa but mina ngizwisisi kahle usaculo lo Mandlandona angazi mfethu ngithi mayibasoke baba amabhari ngayo lento engikhuluma ngayo ukuthi futhi mawenza umculo uhlakaniphe yabo uthinte inhlaka zonke ungabe usuba yilowo muntu oyiro model yakho ngoba ngampela baba nenkingi thina usuzibeka ke manje kunakwethina ke manje kube sengathi sesithwele or nomuthi kanti thina seyicuphi ikhala yabo indlela esenza ngayo senza ngendlela ethe ukuhluka hluka yabona wagcane nombona uMaphumulo uba Mandlandona wasambona kodwa hayi wena uyathanda ungibuza uDambayi kodwa ke njengomfana weqhawe yabo njengomfana weqhawe wena mfowethu cha Nkosi yami na umlomo usukulokhu woma sengilongu ukhothe ngathi ngobhuti wakho wayengasawukhothi lapha ebuke ilokuzana kaMahu ayadluleke lapha hayi wena kabi yami uMandlanduna abantu abathu befika emculweni babephapha yabo bephapha njengabo shumlenzizwe njengoba seqala manje ukuphapha manje sebenozagiga manje oshumlenzizwe yabona yabona sebenozagiga manje yabona laba bana uthi bayacula bawuthi indlela yabo kuyenzeka ingoma beyishaye ukuthi umthandeni nokhuzane beyithande futhi abalandeli babo usho umthandeni nokhuzane okwakubalula lokho phambeleni yabacula yabona bayacula kodwa ayimasubalalisisa kahle njengoba into zabe ngathi into yokuphila yabo seyiqala ukusala sebeqala ukufana nathi manje just that ukuthi bona sebe achievile ngeke ukwazi ukubona because insipho esigeza ngazo ngathi ziyashiyana ngamanani but abasihluli ngalutho okhuzani ngengoma mawuzolalisisa kahle
ingoma nje ulalela ingoma iziyophela ayikho nje baqhaqhazela nje abanye omunye nje uyabona bazama ngalowo ndlela ngokuthi ke apheshe ngamantombazane but nje omunye uqhazela omunye uphesha omunye uphesha ngamantombazane so angibasabi nje mina ngengoma yeah njoba ngumfo wangithi nje ngisaphila ngonyaka ophelile mawuza ama-CD yabo ubani ozwa ngathi ubengaphezulu into hayi no bacula bona bakhiphile ama-CD yabo futhi azwakala futhi abantu bewathanda angazi ke mfo wangithi ngifuna ukuzisa iside lakhe njengomuntu ojwayele ukukhuluma cha badlalile bona yeah badlalile njengoba ngitshela ukuthi mina ngiyasola ukuthi khona into abathwele ngayo yeah mina ezuza nefa ngisho ukuthi bathwele yeah ngiyasola yeah ngoba ingoma yabo ayikho kangako kodwa ngithola ukuthi omunye uwina ibhokwe omunye wawina ipholo yabona khona wina ibhokwe khona kuthiwa khona ubonakele ephethe uqembu ka25 elibeke ekhanda ngapha uJumbo na esho ngaphethe wena Nkosi uya basuke eThekwini koJumbo bagibela ibhanoyi angalo mbabe u4 babenga beyolanda ke lolu qembe nebhokwe yeah khona wina ibhokwe khona wina ibhokwe manje bathi abantu ke ngibuka lapha kuFacebook ukuthi umuntu akagibela into ayiwinile ngiyabona sebedlala ngomuntu akamangema ke manje ungaligibela kanjani ibhokwe manje yabona so mina kahle kahle lamfethu labafana ngibazondi intwana nje esikhule nazo ezinye njengomthandeni nje uza ngemumva ya kuthina so naye uyazi ukuthi ngengoma umfana noma engaba kuma billboard agcwale ngisho kamaye ezithebeni lezi ekudliwa kuzona umfana nje ngengoma yeah ingoba ke kusho ukuthi khona into abathwele ngayo ukuthi angazi ukuthi yini because ikona kukhona umlingo khona ngoba nawo bewathatha amabhokwe yabo oyile ibhokwe Eastern Cape manje kukhona iXhosa engalibona lapha kuFacebook lithi hayi bengiqala nokuyiva aniyazi ngoma le sazoba inja sazoba ngazi ukuthi muphi ke lapho washaya inja cishe wayigeja ke ingoma naye lo mjitho kodwa ke phela mina ngiyena umhlaziyo yeah mina ngiartist umhlaziyo usiqinisele hayi umbhedo lo yabona yazi ukuthi umjitha mfethu engibona ukuthi mina amajitha agrand for uMaskandi okumele athintwe anesoka soka nangendlela nje umuntu aqoka ngayo nendlela akhuluma ngayo nane respect yabo yeah mfethu ngicabanga ukuthi yabona lo bafana thi umhlaka 1 yeah amsho umlandeli kaKhuzani le out le yes hala amajitha mfethu awasicwayi lamajitha mfethu wathole hamba no square mfethu wathole hamba nabo bani ngingasho mina ngingakunanazi ukuthi kubo bonke abalandeli bakaMaskandi inkosi yabalandeli bakaMaskandi umhlaka 1 yabo and then bakhona omagolide yabona so ngakusho nje lo ngiyakusho nje ukuthi mina nje umhlaka 1 ngiyamthanda ngiyise side nje engeyona ilokhuzana iWhite Nation ezama but nje umhlaka 1 kukhona into ayenzile ngithi ngingena ku TikTok bangimema kulukhuzana ku life wabo bengiqala ibona abangifundise lezi zinto so lokho nje ukuthi belandela iqhawe labo kodwa banginikeza ama tip ukuthi hayi ndoda enza kanje nathi sizokwenza kanje kuwena benze balanda uMasinga bamkhuphula uMasinga la khona ama Blue Nation anesandla so which is good yabona usiqiniseka kanasandla kulabo bafana understand uyabona ke manje ukuthi usiqiniseko usebenzela uSathane yeah ngokwami ukubona yabo
futhi njengoba ngikutshela usiqiniseka akuyena wala eMzansi yabona akekho ngiyakutshela akekho umuntu umanqele ongadayisa ngabantu bakubo akekho ngiyaphika mawukuthi lo mfana usagxile ekuthenini ungasekhaya ngeke azazo mayebuka ifoni abone ukuthi thina kumele asidicilele phansi ngaleyo ndlela futhi ngalesa sikhathi mina wayekhuluma ngami kabi isimo sasisibi kakhulu financial yabo so ngayazi ubhlungu umjide kuthiwa wangasekhaya engidicelela phansi bafuthi bangasekhaya ukuthi bengangiqashi yabo akagcinanga lapho uyaqhubeka ungiposta ngibhema insana ngaze ngenza research ngithi waphi lo mfana bamkhomba komambedweni kuphi kwathi untshontsha imbuzi lapha nemambedweni ngathi mina no angimphikethi untshontsha imbuzi kodwa ikwerekwele leli akekho umuntu ocobezela kanje ngasekhaya and akekho umuntu wakamaphumulo ongabathanda abaculwa ngamasekhaya ngoba kwawena nje ubungahlabisa uyabathanda uSminoff ngoba baphakamisa indawo awuyinkunzi you understand no Mthandeni ngiyangibona mangikhuluma uMthandeni nje uyashintsha ngisho ebusweni ukuthi umfowenu unalokho ngeke ngikukhulume kambe ngithi angisho ivuma kodwa uhlezi nje umkhuluma kabi kanjena ngizwe ngithi okay angaze umkhulume kabi yazi ukuthi imfethu ihamba kanjani le nto oMthandeni abafana abezemva kwami ngingasho ukuthi abafana kumina ngoba bayangilama kwi-industry nangeminyaka so ngibahlonipha kakhulu yebo kodwa akufuneki phela ngibasabe yabona noma ngathiwa ke balandelwa amakwelekwela kanjani njengoba ngitshela nje ukuthi usiqiniseko lo muntu ngathi akagezi ukuthi uhlangana phi negcoka melisha angazi ngoba phela bakhona abaculi abaduma ngokuthiwa abazwani namanzi fuze ngabe ke ungakubona awubani la baculi yabona baningi ekuthiwa amadiki yabona so manje uqualify ekutheni nabe yidiqa yena kodwa manje uzoyiphosa ngapha kugezwa ngakhona yini uthi ungalo uMthandeni usiqiniseko yini uthi ungalo usiqiniseko ma-Red Nation ngambona khona wayifakele ekhavele yakhe yodwa ebomvu uyabona so namateki amateki ngathi wathatha khona lapha ngoba ngoboneka mumva emva komcimbi so kuthiwa ama-influencer ama-influencer amasimba ke kodwa ngoba awukwazi ukuthi mfowethu ngingwakamaphumulo uqiniseke ehambe claim ukuthi ngamaphumulo lona nje fanele kubheka i-ID yakhe ukuthi ufike kanjani la otherwise sosizwe nofuba siqala ngaye kunda lama drugs ngenduku nje akekho sizophashelwa yinuku la yabo lo mfana lo wanu ne-satanist and unamandla manje so usekwazi ukucontrola le youth le yabo lokho okuphaphayo ukufaka ikhavela efana neyakhe la le khavela le ngazi ukuthi isinkwe ebomvu le embi nje le khavela embi nje eyathi isikwe le khavela bayithenga apha le yakhavela ebomvu mina enesidina nje le yakhavela uyayibona ukhavela le Fethu ngiyabona udalapha uMthandeni bathi abantu ufuna ukuqashwa kwi-All White kodwa ukhuzana ongakubizwa kwi-All White mina mangabe ngidalapha umuntu bathi wayingcengela kukhuza ngcono bengathi mhlawumbe wafuna unyusa ipage lakho because linyukile ngalokho kodwa i-All White asikubonanga All White mina ngihambi imicimbi icagogwana nje yabona All White isicagogwana no mina ngake wangiqasha ukhuzana wathi mangiqasha wangitshela ukuthi ngikhokhela malini akazange abuze ukuthi qhawe uzofuna malini yabo amasimba ke lawo futhi yabo ngixolise nje ukukhuluma lonto kodwa udoti wodwa lo ukuthi
mawuqashe artist uqhamuka usulitshela necontract. Number 2, saze sahola enyakeni olandelayo. Sekudlula izinyanga noma ezisithupha. Phela Ebelesela ngokuthi likaKhuba izwe ngapha engasikhokhela imali yethu. Ngaxakeka ukuthi likaKhuba kanjani izwe ehluleka ukusikhokhela. Ngaze ngabuza lapho sasayina khona ama contract. Ngathi mina wobuza ngabuza le ntombazane le owangazi ukuthi usisipunyana ngathi mina wesisiputi usisi manje umbuze lo ukuthi uyinkosi enjani ehluleka ukukhokhela abantu bayo. Ngikhumbula kahle kwaphendula lo mfana usemshayela isiginci manje. Ubani ufingers washo ever magic fingers. Yeah, wathi ubungeke ukuthi uthule. Wayesanda kuqala itoho ngathi kukhokhelwa kahle lokufa kwentaba kusho ukuthi makushaya isiginci. Ngahoxa ke. Kodwa nje sengibuzile kodwa ukuthi inkosi enjani njengoba ethe likaKhuba nje likaKhuba kanjani izwe silambile thina umcimbi onyaka odlule. Nakhona imali yakhona isiza ngamahalf. Mina njengoba ngawufuna ideposit ngakutholile u7.5 kuZuma. Hayi uphethe manager right. Msholozi mfowethu Matomela hayi professional le ndoda. Yazazi umsebenzi. Iyawazi umsebenzi wakhe angikhumbuli nje mfethu esithatha nami kanjani. Futhi waba neqiniso wanginikeza lo half. Kodwa akuzange ngiphathe kahle ukuthi iartist enye mayiqasha abaculi iqhamuka isibatshela ukuthi nayo iphi budget. Umculi naye elazi usizo labaculi. Shuthi mayikunike u7.5 asa 7.5. Yeah. Kwaku 15,000. Wangitshela ukuthi nginike 15. Hayi ukuthi wena ufuna mali. Wangibona ngifanele lo mali. Uyabona ukusho ukuthi kwakuyileso sikhathi ebona ngifanele kwaya wabona engafanelwe yilutho. Njengoba bengasangiqala. Futhi kungenzeka ukuthi engakubizi iAll White uyabona le ndoda eyayazi ivele yayo. Beside ubona ukuthi imali ayingifanele enhlobo njengoba wabona ngifanele i15,000 ngaleso sikhathi. Shuthi ke manje uyabona ayikufanele. Uthi mayecabanga abona ayikho imali efanele lo muntu. Okay. Yeah. Baze bathathe imali ke baqashe lo mfana wesidalwa ke lo uMayogati. Sikhona sizizele thina sicula. Umbuzo wami unayo ingoma njengamanje engadlala kwiAll White kwimpucuzeko kunyakaza stage. Yes. Yeah. Ziningi. Yabona nje kule album le ama hit odwa ukuthi njengoba ngikutshela ukuthi abalandeli bayafana neqhawe labo. Yeah. Each and every qhawe. Iqhawe neqhawe abalandeli balo bayafana nalo. Mangabe iqhawe linomona abalandeli baba nomona kakhulu ukudlula lona. Yes. Ilokho kungixakayo ukuthi usiqiniseke yini engagezi ngoba usupporta lo mfana. Kanti mvamisa ukuthi labafana laba bayageza ngoba basupporta abantu ubhuti wakho ogezayo. So kuyangixaka lokho. Ingakho ngithi mina akaye ngala kuthiwa kugezwa ngaphakathi. Yabona. Sakubona uTalapha usuTalapha manje ukhuzana. Usumthunqe ngokuthi umthande nakuqasha emdletsheni. Kuphuma iline up ake akekho umuntu mina engimncengile. Futhi angifuni uma bengivalela kule mcinjanyana yabo engacacile. Uyangizwa ukuthi ngithina nganoma ngakuphendelana. Phinda. Angifuni ukuthi uma bengivalela kule mcimbanyana yabo yamadombolo. Engacacile. Mase becabanga ukuthi mina nginendaba. Yabona njengoba ngikhulupela kanjani mina? Akuyona ingculaza le. Futhi uyaya akwangidla amaphilisi omsangano ngidla nje inyama. Awukumthandeni experience, awuyi-All White, awuyi-impucuzeko. Akumoshi lutho ngithi. Unalokho uZanef uzokwenza iZanef Music Festival. Abaqasheke. Bagcwalisele. Uyangithi yabo. Ngaphandle kwempucuzeko. Mina ngizobaqasha. Yes. Mangithanda ngizozoya ngenza ilokhu iZanef Music ivele iqondane nomunye umcimbi. Ngizwela uthi picnic. Ngaso iqondanise nje experience. Ngeke ngisho. Impucuzeko, okay. Hayi. Angifuni mase kuqondana mase kuthiwa washo. Kodwa sengishola ukuthi angeke mina ngihlehlisa umcimbi wami ngomuntu ongenandaba nami. Yeah. Kuzokwenzeka kodwa ukuhamba kweminyaka. Abafana abanandaba nawo. Hayi.
njengoba nami ngingenandaba nawo yeah so ayincengene uyabazi njengabantu njengabaculi nje ngibuka nje izinto ezinamanga nje yabo banamanga banamanga ke labafana bobabili hey banamanga ngeke ngilo ngichaza kakhulu kodwa nje kuningi ngibona ukuthi kunamanga ke lokho kuthini why bongangeni la namanga lo banamanga nje bafika omaskandi abalandi bamaskandi babesalele manje bahlakaniphe kakhulu sekukhona abantu abafundile manje kahle kahle nje umaskandi usulandelwa abantu abafundile bodwa ngoba usudlala nasey'koleni why isikhathi esiningi nokubona nje ngathi izinkulumo zakho igudlu somnandi ngithi ngoba ngithi ubaba omdala lona amanye ama-legend la uzisho na ukuthi usuyi-legend unguyi-legend yini umfana ngithi umfunani kanti no abantu abalazi iqiniso ngoba ezinye izinto ziyafihlwa so mina anginandaba ngoba ngibelieve kule ngoma le eculwa amakholo makumncwabo ethi asakhile lapha kunekhaya eJerusalem sinekhaya iyangimotivate ke leyo ngoma ukuthi kungabikho umuntu mhlawumbe ngizomncenga yabo noma ebed yabo ngikhuluma kanjalo nje njobe usabuza leyo nto abantu abazi ukuthi indaba yami noThokozani isuka kuphi ngiyayiveza ke namhlanje shuthi ngifika la emculweni ikhampani umuntu oyifounder yami kwaba uphathaphatha so mangabe kuphathaphatha producer yakho uBhuti Thokozani so kwaqonana nokuthi uBhuti Thokozani naye uza eGoli ngaleso sikhathi anganoma ezorecorda noma wayezohlola mina ngoba angifuni uqamba manga wathuka ufika kwapi angazi ukuthi wayethuswa yini kodwa ngabona ukuthi uthukile sengizwa nezinkulumo ke ezayiqhamuka ngoba omunye wayedlala isiginci wasitshela nje ukuthi uhole 3.5 Thokozani langa wakhokhela lo mjita 3.5 ukuthi engangidlaleli isiginci awu so unothi ke weza kimi wangitshela ukuthi hayi sengiholile ndoda ngeke ngisakwazi ukudlalela samdlalisa ke ngoba ikhampani eyifuna yayingangithembi kahle ngoba ngangisafika kwi-industry ngimncane so iyangicelela ukuthi adlale samcela ke samncenga ukuthi adlale le ngoma yomabhebeza yodwa mawungabheka lesiginci sidlala lapha sisifihlile ngoba sasifihlelwe yena uThokozani la ngoba wayengafuni thowa khala inyembezi wathi uyabulawa mina uyangazi une-demo yami yabona kuqhubeka isikhathi ke ngiqhubeke ke ngingeneke sengazi ukuthi akangifuni phela maye ngabe kwazi ukukhokhela omunye umuntu ukuthi mina ngingadlalela futhi uyavimba yabona ayike wakhala impela nako phathaphatha yeah ukuthi ngempela yini le abayenzayo yabona ukuthi belethe mina yabona okay ngoNkulunkulu ke ngaduma ke bevimbile kanjalo Thokozani bahluleka ukungivimba ngikhumbula ke kukhona la wayethi khona yebo yampukani kuyiqhayisa kabe ungene kanjani eBush ungenamali emva kwalowo ngoma yabo bangitshela ke abantu bathi uyayizwa le ndoda ukuthi igadla kuwe manje emayithi yebo yampukane ukuyiqhayisa ngoba wena umpukane ziyamlandela landiyele nelandela lokhuzana so njobe ethi yebo yampukane ukuyiqhayisa ungene engabe ungene kanjani eBush ungenamali kusho ukuthi usho kuwena ngoba wena ukuthi umpukane bayichaza abantu ngayibona ngathi ngibuya ke mina ngathi mina impukane ishayikisela phakathi eBush amaqede sazonda isibhumbulo yeah yalokho iqhubeka nje lonto naye ukudelela kwakhe ubedelela engacacisi ehwaya nje uyabona shuthi uyibonela yabo khona ingoma eshaya ethi khuzeka mshana so ukuthi ngimazi ukuthi vele umuntu obengafuni ngingene egemini akusho ngisho ethi usho kimi noma seshaya abanye ay ngizwe ukuthi wayeke usethi khuzeka mshana manje hayi nami ngicabanga ukuthi hayi lo mbhemu lo
awukodwa malume usungaze ngikhombe ngomuntu omkhulu kangaka uzongivala amehlo yabo. So malume bavumba kanjalo ke bayithanda futhi abantu kuleyo ngoma kakhulu. But nje abanye sebebone ngazi ukuthi mina ngihlasela umuntu omdala. Yes. Kanti umuntu omdala okubhedayo. Yeah. Ngicela uxolo lapho mhlawumbe mangabe ukuthi inkulumo yami mhlawumbe ayizweli kahle. Ngoba usezele izingane sethe ukukhule ngihlonipha kakhulu. So kubalekile ukuthi ngimnikeze indawo yakhe. Kodwa akufanele ngifihle ukubheda kwakhe. Ngoba bangasoke bemvune agcine umuntu oright nje nazi ingane zazi ukuthi ubaba uright kanti azimazi ukuthi ubuya benakho ukubola. Yes. Yeah. Ubuya bhede ubuthoza langa mfowethu. Yeah. Ngikhuluma nje mina angidlala eZululand. Mangithi ngifuna umsebenzi eZululand kuthiwa wathi yena angihloniphi mina. Maye mina ngahamba ngihlonipha oThokozani langa ekubeni ngibahlula ngengoma. Yabo. Obuthokozani laba kwazi udlala ngisho isiginci. Oqala nje. So angiboni ukuthi wahlonipha. Ukuthi sengihambe ngikhosiza kubona. Kunento abangayazi mina ngiyaziyo. Kufanele beze la ngizobafundisa into. So bona behlonipha wena. Imina nje nginolwazi. Yimsha wesiginci eSouth Africa uyabo. Yeah. So enye into nje engangiphathanga kahle ngaye ngeke ngathi mangibuka lama video kanje. Yes. Hayi ngithi mina ubani leli ikhehlana elinetshebane emhlophe eliqamba manga. Haw. Mangithi uyena. Uqamba manga ke uyathanda ukwenza ngathi ubhekumuzi kwakomngani wakhe. Uyabo? Mina ubhekumuzi ngimthande kangokuba mfowethu ngimthathisa okabhuti wami wakwethu endlini. Yeah. Ngoba engangimkhonze kakhulu. So angifuni umuntu oxhaphaza ubhekumuzi mina. Yabo? Ngakufela lokho angindaba nje. Ubhekumuzi ngiyamthanda namanje ngisamthanda. Angifuni umuntu ozoqamba manga ngobhekumuzi. So baba usomnandi iyeke lento ukuthi uqamba manga wena lapho ukuthi nalidlalisana kwakumnandi kabi nidlalisana ayeke nalidlalisana yona la awukwazi ukuthi mawudlalisana nomuntu masuthi ubhema insango umnomzana ongaka hamba umehlisa isithunzi ukuthi ubhema insango mangabe ukuthi wayemdlalisa babe mshayelana abantu labejabulana ngoba ngangikhona besha usomnandi ngangikhona ngawina icassette lapho ngasho ibonga kaBhekumuzi esayishayiwe wena sephumile engasekho bemshalo ukuthi wathi uyiqhawe lapho washawa stage wanema ethi homaskanda ba azeyikhaya utshathu uyazi nje waphuma iphuphu echamile naye njalo echambe nalo somnandi lo ngoba engwanga kubo ingane ndidana beside kwangaka babengaka base behlangene nendidani yes base behlangene ngithi ondimande yabona nje ukuthi kuya ngokuthi unjawu usondele nikulabantu yabona yabona so mina nje engasondeli kubona futhi manje sengimkhulu la ngomzimba engisakwazi ukukhothamela umfana mina ongangisiza ngalutho ngamane bayeke ukudlala ngoma leyo sek ngoba kwamanje vele ingoma yami iyahamba bengekho now 260,000 k angizange ngicoshe bengafakanga effort angizange ngiboost futhi angazi ukuthi kuboostwa kanjani angizange wathenga angani ukuthi kuthengwa kanjani yabona so lokho ngibona kubukhulu mfethu futhi kube yathenga ngabe ne-million now mina kube ngiyathenga abe ngine-million ingakho kungenandaba makuthiwa ubani useshaya i-million ngoba into zami lezi engibona ama-million yami lawo ube mina ngiyathenga yabo nakhona ngizowathenga ngani waphela ngizele mina ezami ingane angifuni uzizilambe mfethu mawuyibona ingane zami nje uyibuza uthi ubaba wena uyanondla kodwa ungasabi ngoba lokho ngiproud ngakho ukuthi ngubaba oyinaka ingane zami ngiyabahlula abasebenzayo nalabo abaqashayo ngiyabahlula abanye bazondla ingane abanye abaganiwe awazi ukuthi yini le
abayishushumbisa ngaphansi kwembhede yabo. Uyabona? So ngicabanga Khona bakushushubisayo. ukhona abakudlayo. Kodwa yabona abajabule. Hayi, Kuyabadla lakho. ayi. Uyabona bake bebe nolaka nje. Yabona ukuthi bengakuzuma ngempama lapha. Indlela nje abane stress ngayo. Ikhona lento ebadlayo. Kunzima. Kunzima, ya. Ngibona baze ebusuku ukuthi kwenzakalani. Ukuthi kwenzakalani. Kodwa uyabona bayadla. Iziswana lezi. Akazi lo badlalelwana ngoba uyabona bahlezi besuthi nje. Akoni umkhaba wemali le, umkhaba wokudla lawo. Bathanda ukudla. Yabona, siyayazi imali. Ikho imali ikhona badlala. Kodwa kakhulu uyabona abantu abazwanayo nento ehlafunwa. Bayadla abafana. So enye into wena engikhala ngayo. Ngikhala mina ngabalandeli balezi insizwa. Yeah. Abanenzondo yeqiniso. Yeah. Kukhona mina isikhathi esiningi mina ngiyathanda ukudlala. Yes. Yabo. Ukuthi mangidlala angeke uzukwazi ukubona. Yabo. Kodwa umuntu omazi umuntu odlalayo uyabona hayi bengeke azasho lento. Akekho umuntu ophile ekhanda ongasho lento. Lo muntu uyidlalela, yabo. Kodwa angidlali ke kulokhu engithi ubaba Somnandi akayiyeke lelo qamba mangithi hey sadlala kamnandi nje naloluthu sadlala kahle. Akuwona umdlalo leyana. Babezondana ngempela, yabo. Engeke ngiyibuza namanje ukuthi wayeyapi emngcobeni walomjito ngoba babengazwani ngempela, yabo. So mina umuntu ongangifuna angifundi ngovele ngisusa isiphepho nje ngikhumula igqoko mase ngifika. Angifundi umuntu ozoza nemngcobeni ekubeni engangifuni. Yabo. Mina ke vele kuningi sekuyongihlela la ngibona khona ukuthi amaqhawe abo angizonda ngempela. Ngeke ngashonela odadewethu. Kuningi nje kungahlela. Akekho noyedwa nje oke wakhombisa ukuzolana nami. Ngayeka lapho ukuthi noma bethenga imoto noma bethenga amaloli noma bethengani ngilo ngithi congratulations sengayeka. Ngoba manje mina noma ngenzani noma ngithenga imoto mina benze ngathi ababoni. Yabo noma ngenzani nje benze ngathi abakuboni nje okwami mina kahle kahle fanele mina ngiphele. Yeah kuthiwa nje uzanefu saphupha kudala. Futhi awumbongela ngimthande neWinnie Paul. Angizange ngimbonge ngikhuza ekhathi eWinnie ibhokwe. Winnie ibhokwe 25,000 nebhokwe. Phela libizwa kanjalo isikhapho emampondweni ngathi hawu uwini ibhokwe uyabona kusho iXhosa yabo obulwini khona hayi ukuthi mina mangihleka la mfethu ngisuke ngihleka ukuthi ngiyabhuqa. Yeah. Mina ngiyajabula ukuthi at least likhona ibhokwe abuye nalo le uyabona. Khona umuntu kwabantu abawuthuka ngabanabo la. Omunye wathi yeke umculo uba umnyazi wefortune. Anganoma uyamazi. Hayi angimazi. Mase kuthi ugovozile angazi wayithini ugovozile. Wathi ugovozile lo bhuti wangapha ngase uPhongolo. No ugovozile angimthathi serious ngoba ngathi wake wabanjwe igebengu zamshaka abane ekhanda. Yeah. Zamshaka abane ekhanda ke. Wasala lapho ke koGanjeni ngibona uGanjeni bayahamba nje. Washawe igebengu. So walimala. Ngamxolela. So noma ngathi uZanefo unjani? Nkosi yami. Ngizomshayisa nje ngomoya okuthenini nkosi yami. Ngiyam understand umuntu oshayiwe. Akufuneki ngempela ukuthi ngimthathe serious ngoba ngenzeka ukuthi walimala ngempela. Walimala ngaba limala ekhanda. Ekhanda. Ngayibona ithombe zakhe nasemlonyeni. Shuthi sekuyayiphumela nje emlonyeni ngoba awasekho amabreak washawa. Kuwona umlomo. Ngani noma ngasagila ngoba ngabona ngathi kunophondo nyana. Yabona washawa ugovozile futhi washawa. Engisini. Wasesingisini. Akhumana. Yebo isihlobo sami mangali. Kodwa lokhu ngishilo. Inkosi yami. Ukuthi yena washawa. So awunanxa.
umuntu oshayiwe kufana nomuntu okhubazekile. Yeah. Noma engafika achithe itiye lakhe endlini. Wona ufuna understand ukuthi lo muntu isidalo akazenzi. Naye ugovozile nje makhuluma ugovozile nje Nkosi yami. Negama ngithi uyazi ugovozile. Yabona nje lonto ngathi nje uanto odakwayo ongaphenti. Uyabona uthi mangabe sedakiwe nje agovoze ngathi uyabona. Yeah. So lento ikhona ke la kumaskandi ukuthi insizwa nje kuthiwa insizwa nje uthi ucevuzile insizwa. Uyabona? Yeah, kuthi ucevuzile kodwa insizwa nje. Kanje impela nje ngegama ngathi likagogo uphuzayo. Ugovozile ngathi uyabona. Yeah, but ngeke sikulungiseke lokho ngoba sekwaze kwajwayeleka. Intoekusalungiseka. Abantu vele ishuthi nje bagovoza manje udede ngakho lokho ukuthi amagama abo vele sesawajwayela asezamnandi. Kodwa mase uzowacwaninga hayi uyabona ukuthi hayi bayiqamba bese izingane kwayibona. Awukwazi ukuthi ungathi uyinsizwa njoba ngiyinsizwa nje ngaka mase ngithi mina ngugovozile mina. Yabo? Hayi Kanjani? Govozile mina ngugovozile. Hayi kowela nje mfowethu makuthiwa ugovozile. Isho kuthiwa intombazane. Ayikho intombazane engavuma kuthiwa igovozile. Eyizwa lelo gama lelo ukuthi nje kunzima. Qala nje egameni iyakutshela ukuthi lo muntu washayela. Siyabona umculo uthanda ukushintsha kwamanje. Labafana abancane. Yeah. Ngithi omthandeni nokhuzane bancane kunawo. Yeah. Sekufika abancane kunomthandeni nokhuzane. Yeah. Sabona ngathi umculo uyashintsha manje focus isekubo abafana bayatrenda bayadayisa abasagxili futhi nalento yomqalapha yabo. Yeah. Ngokubuka bakho labafana laba ngesingawe sikhuluma ngokwangeli nami ngabami wobani obona ngathi cha lo mfana ukushayela kahle lo mfana labafana limit. Yeah, limit uyacula mfethu. Yeah, uyacula ulimit ngicabanga ukuthi into yomsizi ukuthi engaba mkhulu. Yeah. Ngoba into eshaya kakhulu uthola ukuthi mawusaqala ukuduma ngiyayazi lonto ukuvuka la uyekhanda. Yeah. Nenhliziyo embi ke osukuyidalwe abantu bakule industry ngoba ufika la ukukuhle kodwa nje ungamanga abantu ugcina usushintsha nawo usuqamba amanga ukuthi uphesheya yabona. Ziningi nje izinto ezishintsha abantu. Lokho nje ngingakucela ukuthi engashintshi yena ngoba siyamthanda umfana omncane. Futhi ngibona ikusasa lakhe liqhakaze kakhulu. Hayi yedwa ke. Baningi mfowethu nje. Kodwa ngisho ngithi nje mangathiwa ngithathe ibhakede ngimnikeze. Yeah. Mhlambe ngithi akabaphathe. Yeah. Nginganikeza yena ulimit kwamanje. Uba aqamba manje upheshana. Uba aqamba manje upheshana. Sengisho ukuthi yeah mhlambe nje uthola mhlambe sengizoqamba manje ngithi ngimenyiwe. Yeah. Kanti mhlambe bengiyoyithathela amandla nje phesheya yabo. Yabona nathi. Yabona. Into enjalo zenzeka into kanjalo yabo. Yes. Ngoba phela abantu baningi abantu kunabantu abangathwele ngalokho thina sikwaziyo. Mhlawumbe uzohlaba imbuzi ezintathu yabo oluzohlaba isalukwazi ekhaya kanjalo mhlawumbe uzoduka ishawa kanjalo yabo. Yeah, so kukhona lokho engathi bakulanda orkanti yabo. Yeah, angazi ukuthi kuyini ngoba engathi kuyimfihlo. Ngiyasaba ke namkhuluma ngakho ngoba angazi mokhuluma ngakho kuba nje kwenzakalani. Yeah, so and then ade aqina unomzala wakho. Cela umzala uba umzala umfezi impezi emnyama. No phela sike sisebenze sonke mfowethu kodwa akusho ukuthi sekufanele njoba sesibadilanga kanaye unomuzi wakhe nezingane zakhe eseyikhulile. So ingane zethu wena mfowethu sekuyingane lezi eseyikhule kakhulu engangokuba sesinabangani bethu endlini. Yes. So ngeke ngikwazi angisakwazi manje ukuthi ngiharanta umfezi ukuthi ungakuphi. Yeah. Ngoba ngina abafana bami abangangami manje esikhuluma abangibonise baba yabo this and that. Naye kanjalo. So naye kanjalo. So ngingasho ngithi
ngimjwayele kakhulu. Enye into eyenza ukuthi ngamjwayele kakhulu Mfezi wena mfethu. Umzala wakho amgcina nini? Oh Mfezi, hayi kade ngamgcina umzala. No umzala ubhizi kakhulu nomnyovu. Yeah, I think sebavele bathatha lento. So manje afuna ukuthi kwesinye isikhathi uphume emabhozini yabona. Yeah. Mina ngumuntu ohlonipha kakhulu. Yeah, so hayi. Nanokuthi angizwani nabangani abaningi. Yeah. So ngabo umzala umuntu ovulelekile. Nini uhamba nalo so mina sengimdala manje. Ikhona nimcimbi ongeke ungene kuyo. Mangiyaqasha unganqaba. Uba umzala ngisho wena imicimbi. Engaqasha nje uthi hayi. Ya ngikhona yabona nje umcimbi oqhamuka njengalo akakhuzani lo kuthiwa okwami okwakho okwethu sonke. Uqhamuka sekufika icontract. Mangithi ke iprint ingitshela ukuthi sizokukhokhela u15,000 uzodlala ngo3. Yabo? Shuthu yes noma no awukhuluma. Lapho akunegotiate. Yabona uyatshelwa. Yabo? Angizange ngiyithande lonto. Yeah. Ingakho ngenandaba mangabe ukhuzana engangiqashi. Yeah. Ngoba vele akabacabangela abaculi bakaMaskandi. Futhi ufuna ukuyibona yena ephezulu thina siphele indaba yethu. Yabona. Ngoba okunake abafana nje abangazwani naye bayaphela ebantwini. Yabona. Yeah. Bayaphela nje. Ngeke ngibabaleke kodwa nje uyabaza abafana nawo mhlambe ngoba usukhona kwi-industry. Yabona. So abantu obuye ngaqondi noma basebenzele ubumnyama. Yabona. Yeah. So sibhekene nenkinga kuMaskandi. Siyacindezeleka kakhulu thina mhlambe esingathi senza nje izinto normal yabona singenzi mhlambe ngento ukuthi mhlambe kunento okuphila mhlambe kunento enjani yabo. So lonto nje iyasilimaza kakhulu thina ke sigcina silimele ngaleyo ndlela. Yes. Yeah. But ke ngeke ngigxile kulezo zinto. Manje nasemdletsheni abakubizanga. Yini ubala wakhuzana kuphela? No, emdletsheni kwakuyisicako ogwana nje kwakuyinto efana neparty ngoba ngabona ne-funeral party yabona. So ngathuka kakhulu ngoba ngiyasaba ukufa. So ngathi mina hayi ngizothi ngiyaperforma lapha bangithathe bangifake kumathole. Yabo. Kahle lo wamcimbi woko wamathole. So ngayitshela nje ukuthi kusho ukuthi faka ngifonela unala mangifuna ukungena khona. Okunye ngicabanga ukuthi abaningi abacula abakhokhelwanga lapho ngoba kuyihumusha lokukwakini. So ezinye izinto ke mina engazwani nazo ukuthi ngisuke la ngengaka. Yeah. Hamba ngiyogeqeza ingoma lemdletsheni mahala mina. Igcokama elidala. Igcokama elidala unless ma ukuthi mhlawumbe sivumelene njengoba ngifuna ukwenza iZANEPA Music Festival. Yeah. Sengingakwenza ukuthi siyananelana. Kodwa mina ngizobaqasha mina. Mina ngizobaqasha ngibakhokhela. Mina futhi ngizozwa kubona bafuna imali. Ngeke mina ngithi ngithandeni nayi icontract u15,000 noma ngithi uyizela mayethanda. Yabona lonto le ayikho la. Indelelo leyo nokungamazi omunye umuntu. Yeah. Mfethu ngeke ngafaka enye iclip encane usestudio lana. Yebo. Akubona abantu ndidlala isiginci ucula kancane ngifaka ngabathi halamuze. Okay. Basho abantu ukuthi hayi bayayizwa nayi kuyivita delokhu ivela la. Okay. Kwenzalani estudio mfethu? No, kukhona ingoma mfethu engizenzayo kukhona ingoma nje engizoyikhipha mfethu ngoba kakhulu njengamanje kukhulunywa ngoTamara. So ngine-surprise ke engiphethe ke yengoma. Ngeke ngikhuluma into eningi ngoba phela sengishilo ngathi surprise kodwa ikhona ingoma engizoyikhipha nje. Yeah. Eyodwa Maduze mfethu ngiyabathembisa ukuthi iyoba mnandi mfethu futhi nayo. Kodwa njengamanje ngisafuna ke ngiyeke lezi zithi ukuphusha ngoba ngikhipha i-album entsha esihloko sayo sithi Igcokama elidala. Yes. Ngangibhekeke ingoma ethi imali ngoba wonke umuntu uthanda imali. Abantu ke abaye la usuke wena uthanda khona. Wale bayidomulela nje lethi hello ex yami. Kanjalo itulo lasemcimbini. Badomula nesigora. Bayiyela lapha egcoka lena nje
engikhiphe bathathe igcokama elidala bathandele yona ingakho ngoDisemba bengifisa ukuthi ngakhe iqembu elisha elibizwa kuthiwa igcokama elidala ya ngoba manje ngathi igcokama elidala hayi ngengibone kuke kuthi ukunyakaza ya ukusho ukuthi balithanda abantu leli gama sasilisho sinegcokama elisha negcokama elidala hayi ukuthi ngisho kanjalo ngoba umthandeni phela uyingane futhi ngiyamhlula ngokucula manje angeke ngithi ngicompare Msani naye kule style asama ngoba uyazama naye kodwa into engisho ukuthi akuzange ngiphathe kahle ukuthi ingoma yami iphume kuqala mfowethu engalandeleli ukuthi iphume kanjani mhlambe nama e-studio engisenze kukhona agijimene abize labafana labo obhoti olanga lo wendaba ezothi mina ngitshontsha ingoma yakhe yangicasula leyo nto yabo yangicasula leyo nto leyo umthandeni ngabona ngathi usenakho ukungijwayela noma ngathi uyajima yabo noma ngathi uyajima akufanele kodwa angiphetele noma ngathi uyaphuza angangidakelwa mina ngoba leya ngoma leya mfowethu leya ngoma ngayirekhoda kuqala yabo but yena ngoba une backup yabo bona ngoba kushuthi bathweleke shuthi kufanele kushuthi mangabe sikhala ngento zethu sigxekwe kuyena wrong ngoba yena uthwele shuthi mina fanele ngigqilazeke mina kuyimanje ingoma yami ayidlali indawo ivaliwe phela ngoba mina ngathatha ingoma kaMthandeni into mfethu engekho ingoma imini engayenza kuqala uyabona lonto le ayizange izingiphathe kahle egijima yena futhi uzongidicela phansi ku TV ukuthi mina ngithatha ingoma yakhe uyithethe uyini lo mfana wakini kuthi kuyini lokumthandeni makunitshela noma ngathi uyajima lokho kwangicasula ethi siyithathe no lukhuzana no 60% yabo uzomkhumbula lo 60% ngoba labo basket abadlala ngibazi mina yabo uzobakhumbula ngiyazi ukwenza kufana phaya yeah so leya awuthi nekhona kakhulu but angene ke lapho kodwa ukuthi asifake emdibi munye sakukhuluma ufundo 60% ukuthi noma singayikhuluma lento kuyafala umuntu une backup bazokhuluma zona lezi ibothwe ngosiqiniseko ngithi ama influencer bakuthiwa bayahola ngokuthi basidicelele phansi so uzokhuluma kathi hayi uzanefu unamanga yabo senginamanga la right from utshontshile ngingatshontshanga so ilonto ke mfethu engathi mina bengiyibalekela ukuthi nkosiyami kugcine mhlambe ngikhuluma ngale yonto kodwa ayizange izingiphathe kahle namanje ayingiphethe kahle ngoba ingoma yami iyaqhubeka yebo khona nje ngibablockile nje abantu abaningi lapha bethi hey cha wayithatha kahle ingoma kaMthandeni angiyifuni lonto ngoba ayikho kwaqondana ngempela into eshuthi yaqondana zoNkulunkulu ngoba angikhumbuli mina ngestudio la record khona lo mfana so ngangayintshontsha sizwephi yabona and nomuntu owayidlalayo kwangena u60% yabo ngoba sasingathi akhe mhlambe ukujwayela isandla wagenese esithi zumba lapha bebebheki nakimi manje sadlala nje njengoba kade sidlala namhlanje sekuzoqhamuka umuntu ke seqhamuka ke sethi ngoba kucishe kufane nakhona isithatha ingoma yakhe so ngisho nje ngithi bafowethu leyo nto leyo ingiphathanga kahle mina ngibona ngathi ungijwayela kabi ubhuti wakho uyabona ngoba mfowethu kahle kahle uyena wantshontsha ingoma yami wahlukanisa unyaka ngengoma yami kahle kahle fanele nginikeze ipholo leli nje kube yelami ngoba vele mina kwafanele ngihlukanisa unyaka wagijima wayovala lapha wavala lapha sengathi ushaya ingoma uzatshekisa ikhanda lapha ngento engekho nje yimi inkunzi la ngiyavinjwa selandela abozagiga bawungizwa yabo but kwakungcono kusekhona labo zagiga ukhosini sasidlala banelo kwaphuma labo zagiga mfethu sifaka amashelofini manje
Awungcono kukhona ungizwe msakazo. Hayi ungizwe mfethu wayengcono ngoba ngicabanga ukuthi engathi wayethanda imali. Yeah. Ngicabanga ukuthi abelungu bamhlawumbe babemdizela yini ngoba icha wayedlala futhi encoma manje kade ela egoli ubona ukuthi khona into abamphuzise yona la egoli emnandi noma bamnike yona. Beside nje ngiyancokolela lapho kodwa sengisho ukuthi sasidlala wathi nokhosini kusekhona ungizwe. Kwaphuma yena mfowethu sakwaqala lapho nje ukuthi kube khona kuthiwa ubani uhlaza. So mina nje umuntu lo hambe belesela ukuthi ngihlaza akeze azange ngipheke ngoba leyo nto iyanyanyisa ukuthi umuntu ahambe ethi uhlaza engakaze akwenzele fokolo. Yabona. So ukhona abantu abangasiqashi ngokuthi kuthiwa sihlaza. So umuntu othi ngihlaza akeze angipheke ngalokudakelwa la. Yabona. So enye into wena mfethu ngiyacela ukuthi bafowethu laba abawuqondayo umculo ukuthi uhamba kanjani nabaqondayo mfethu ukuthi umculo sondla ngayo izingane siyacela bafethu niphose isandla sikwazi nathi ukuthi sigibele imoto ngeke size siqhudelana namaqhawe enu ngoba amanye amaqhawe enu athwele so mina ngeke ngize ngithwale ezuza never because ngizele nginomfazi kunezingane ngine-oledi mina yabo ngisho inyanga engihambayo mina inyanga engihambayo isenabazali yabo. So nginjalo nje ngiyakhetha ngiyabakhetha okhishini angikwazi khamba enyangeni ezintandane mina yashona labazali isibhutubhutu yabo because lokho kuyingozi yabo ngisho inyanga yomngani wami ngisho inyanga eyimanager yami kuyimanje inabazali baphelele. Ayifuni inyanga enabazali? Ngiyayisaba ade ngiyifuna. Yeah ngoba manje fanele siqonde ukuthi abazali bafa kanjani awukwazi ungashonela ugogo emase ushaya unyaka manje yabo siyabuka ukuthi awulombhemu kanti kanjani yabona or ushonela uma wakho yabo usuwina ibhokwe angisho ukuthi khona wenza lonto kuqondana kabi ke mfethu mangikhuluma kanjalo ngoba umfethu usanda kuwina ibhokwe Nkosi yami futhi usanda kushonelwa ngiyaxolisa lapho ngoba mhlawumbe omunye usengathatha ngoba siqhathwa abantu uthi ukhuluma thiwa ususho kubani yabona. So nje angisho ukuthi ngithi mhlawumbe njengoba wena amabhokwe nje bathwele yini kodwa iningi labo vele kuthwele lezi zinto lezi sengathi bashaya ingoma enkulu kokudlula thina kanti ngoba kuthwele lezi zinto lezi thwele amaqhaweni lawo. So musani ukusijaja wrong ngoba thina sibuke isiphetho impilo siyibuka thina iphambili la khona. Angikwazi ukuthatha into yokuphila manje nginengane ifirstborn yami na 18 years uyabona shuthi sengingabulala leyo ngane manje mina ngoba ngifuna ukuba inkosi kaMaskandi angikwazi ukwenza lo nto leyo and mina ngikaniwe yabo umfazi wami sina 18 years naye. So lapho manje uyabona ukuthi ngubaba ngumnomzana mangathiwa ngithatha into yokuphila ngafanele ngithathe into yokuphila mhlambe engezo affecta ifamily yami. Uyayifuna nti nanto cha angiyifuni into yokuphila kodwa sengisho ukuthi mangabi khona engabulala umuntu ngingayithatha engabulala umuntu kodwa ekuthenini kudla izingane zami hayi ukuthi mina ngibulala umndeni wami ngingagana ngoba ngifuna ukuba inkosi kaMaskandi or ngifuna ibhokwe or ngifuna ipolo angeke mina kodwa ngisho ukuthi khona owenza lonto kodwa kodwa nje ngitshela nje abalandeli ngoba ngiyazi kakhulukazi sibukwa abalandeli mina ke nginenhlanje ukuthi ngilandelwa abaculi kakhulu bafowethu nina niculayo nina nibone ngani mhlambe anenzi kahle nizwe ngathi niyabheda anibhedi kukhona sibizwa khona khola sibizwa khona eyindaweni ezimnyama khulekani usathane uhamba fail and uyadayisana usathane akanaqiniso sazokhala so ngisazokhuphuka nani ayibo masaphila thina sazokhuphuka ngendlela right ngiyangithola ngendlela right la bezobona khona ukuthi ayinaqiniso leshandisi yabo le yabo le ngaya ngakhuluma ngayo ayinalo iqiniso bra ikushiya endleleni uthembile kabuhlungu ngoba maye sifuna into yayo ayithathe
uqinisa ucula igospel ungasifunanga sothi inkosi kanti ngempela ngenze njani ke manje base kunje waphela bayedakhu sengishubile zikufuna la isifuna la yini sifuna unyongo uyakoloza wena thatha wena kayithatha wena niyaphakama wena ube intombi siyakubuka nje uhamba ngeemoto ezinkulu kodwa lezi imoto zakho awujabulile so bafowethu abasaqala umusic hey basobhana ningathathi izinto ezirong thina siyaphila njengoba ngutshela mina ngiyazondla ingane zami kodwa ukuthi kanjani angazi ngamandla kaNkuluNkulu kuyenzeka yabona ngiphile ngiyarekhoda ngiyaqhubeka nempilo yabo but angiphili impilo yomculi ephezulu kodwa impilo engiyiphilayo ngiyajabula because ngi-right nje uhlangana lampela nami ngihamba nezinja lapha emasabhabsini ngiyiphethe nami ngihamba anginankinga so asengisidingo sokuthi ngithathe lento so ngithi bafowethu laba basafikayo ningathathi lutho ungabukeli futhi eqhaweni lakho ngoba ungasube nenkinga nami ubhekumuza ngenzi konke owayekwenza ngoba angazi ukuthi sasimthanda kangaka nje yini uyabo angifuni futhi ukwazi ngazi nje ukuthi ingoma fine lapho amen Mfangidi asibonga kakhulu isikhathi sakho la ngiyabonga kakhulu mfowethu sengikhulume kakhulu ke kakhulu mfowethu sibonga kakhulu ngibonga nje ngoba isikhathi esiningi benginokukhuluma eThekwini hayi namhlanje sikhuluma sisegoli ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nize ngapha nawe ugcina ubone ukuthi hayi impilo ingapha ya ngoba ngapha nalento le ilokhuzi ishibhile la eNugget bathi iphephe libomvu ilokhuzi eThekwini ezothi 150 lapha ukuthi ngcolile labishada hayi iyabiza thina safika la eGoli iyisho umlopondo e20 mase zoka bayithenga leso sikhathi ngoba mina ngangihlala nomkhulu owayopastor yabo so kwakunzima ukuthi ngeke uyazi ngalesa sikhathi ungayisebenzisi kwakuthiwa umoya omubi endlini nje mina ngafika la eGoli uMakhosha labo sisi abasebenzayo ehleli lapha eGovozile njengoba kade ukhuluma ngoGovozile nje eGovozileke lo sisike lo Govozile loyo ayike wathi umkhulu awunawo umoya omubi so ngakhula ngazi ukuthi nje umoya omubi into nje hayi ngicela vele siqedile thina bafethu asibongeni lapha emakhaya like usubscribe Perfect TV le akhohle izibhethi khona ngena kwi-link yethu uhambe u-channel yakho izibhethi usubscribe udlale thaka winwa ke abangena kwi-link angazi nayi la i-link ngeza ku description ye-video bafethu siyacela ungene khona izibhethi yona yenza ukubona nje kube right kanje siyabonga Perfect TV ungedi yaxova sinjani thina next time ba